Angithathele lithuba nginibingelele futhi ubhedlindaba emlambo omunye umfoka Vimba ozalwa umjovo ezalwa uluphuzo lomaphengane ngengiqhubekeke lapho ngizoshiya kanjalo ngisho ngithi kinina nonke bantu benkosi senginithatha njenganabantu bengono yomsamo ngakho ke nakuba namhlanje sesihlangane njalo kumsamo encounters kodwa konke kuzaleka lapha ngaphansi komsamo institute. Ngiqala kanje indaba yami ngoba into engifuna ukuxoxa ngayo namhlanje yile ejulile esoke sibuke ukuthwasa ukuthi ave yini kuyinkolo ngokwakho ngoba kukhona lento okuthiwa i-African indigenous religion akuve yini ukuthwasa kungena ngaphansi kwalokho lento yazi ngiyisuselaphi ngiyisusela ebuhlungwini enginabo ngokuthi noma ubani othwasayo kusuke kwenzakalani kuyena ukuqala lokho noma ubani othwasayo kwesibili yini le asuke ethunywa yona okwesithathu noma ubani othwasayo yini le okufana ihloniphe njengonento engcwele njenganento ongafanele ukuthi eqi imithetho yakhona okwesine miphi yona imithetho bese kuthi kokugcina bese kuba ukuthi ke uma usukwenzile konke wathwasa yini lo myalezo kufanele ushiye emhlabeni abaye bathi abelungu what sort of a legacy ofanele uyishiye sibe nabelaphi abedumile inhlanga zonke kodwa umbuzo uthi what sort of legacy eshiyakele nesalile khona imibhalo ebekhona babukredo muthwa ubhalile khona imibhalo ebekhona bakhona ababhalile inkinga mhlambe ukuthi kusasesezilimini zethu ezahlukene ngohlala ngimhlonipha uMalidoma Som ongasekho waseBurkina Faso ophile kakhulu kwelaseMelika oshiye imibhalo ngisho uklikha uthi Malidoma Som ubona into ayizikhuluma ubona into ayizisho ngamanye amazwi ziyaphila uyasiphilisa ngitheke makungihlupha ke lokho sengiyalandela njengomuntu oyathande ukucubungula research nokufunda nje sengihlangabezana nemibhalo yenye insizwa mangaphosisi waseZimbabwe uDr Dube oseNorway njengamanje opublishe amaphepha la ekhuluma khona ngokuthwasa njengenkolo ukususela phi lokhu na ukususele kakhulukazi kuMark la uMark ayebuka izinto ezenzeka kuJesu Kristo uJesu owahamba waya entabeni izinsuku eziwu40 kulensuku eziwu40 efastile ezilukudla ehlaseleka uSathane emxosha enza yonke into okuwukuthi nasekuthwaseni imiziningi ilingo evelayo ezisuke zifuna ukuphuca lento ophiwa yona naye kwabanjalo wakwazi ukukuphebeza wagcina futhi esebuyile kodwa mesebuya ufika vele kunabelaphi ababili ababedume kakhulu omunye wabo Apollo omunye wabo uIsalophus omunye wabo so labo babedume kakhulu kodwa uthe mesebuye entabeni wangaphezulu kakhulu kunabo abazange futhi bahlupheke ngoba babewazi amandla abo bewazi futhi ukuthi noma ubani oyofika kungenzeka afike futhi ephethe awakhe amandla manje ke ngibeke sengibheka lento ukuthi uma ngabe uDube icubungula kanje lento eyibeka akuve yini ukuthwasa kwinkolo ukuthwasa kanjani na ngoba uma kuthwasa lo muntu okuwena uthwasiswa ngeqiniso kunezinto esingazinaki esitshelwa zona emaphusheni athi umuntu bamkhize ngiphuphe ngiphethe ishoba lenkonkoni lithenge phela ngiphuphe babumkhize ngingcenga phezulu komfula
ngiphuphe baba Mkhize ngingene esizibeni kuhlonipha lokungena ezibeni kuba already usuyathwasa akudingi ukuthi uyothwasisa omunye umuntu noma usuhamba uyothwasa kugobela okhonjwe kuyena lokho otshelwa kona akakuhlonipha ugobela akangasho ugobela ukuthi la ekhaya sisebenza kanjalo angizotshelwa wena yini ngathi la ekhaya sekuyikwakho lezi izinto otshelwa zona kufanele ukuthi uzibhala phansi like principles like philosophical principles the fundamentals akuyiwona oyofanele mawususebenza akuphathe akuguide abe umelusi wakho ngoba utshelwe yibona abanikazi bomsebenzi kuchaza kona ke ukuthi lento kahlehle yilokhu ke manje ufuna ukubambe njengenkolo yini inkolo na inkolo ilokhu hayi wena okholelwa kona kodwa ilokho okhonjwa kukona uma lithi ithongo mntanami ungayidli ingulube mntanami zilucansi manje ungaphindi uyocansini mntanami wothi mawuhlangana nabantu uthoba ufole mntanami ungabohamba endleleni mntanami ohamba ngenyawo ungazigqoki icathulo uyabona ke manje ukuthi imithetho nemigudu otshelwa yona leyo kusho ukuthi ngokuhlonipha lezo zinto uhlonipha lenkolo asebekunika yona ingakho kufanele kube lula kuwena ukuthi uthi mina engikholelwa kona yilokho abangitshela kona angikuphinde lokho engikholelwa kukona nengikwenzayo yilokho engitshelwe yikona abanikazi balomsebenzi nathi inkinga esifuke siyenze thina sifike sithi mase sithwasile bese senza ukufunwa yithina sengeke ngawabona amathwasa mina ithwasa liphuphe yonke into lenzelwe leyo nto linikwe leyo nto ekugcineni ngokujaha nokulamba kwalo bese ligijima selifuna ini izinto zenze ngendlela yayo seliyahamba ke manje sokhona ukuthi wozothwasa kumina sekhona ukuthi woza ngizokuse usihamba kusiyathwasa lapho ke awusekho ke enkolweni yalabantu abakuphethe ususenkolweni yakho ozakhele yona yila ke sokuzosuka isibhicongo khona sokuthi ke okokuqala uzoba nezinkinga okwesibili into zakho ngezilunge okwesithathu uzoshayeka ngendlela ezahlukile ngithi ke mina ke ayikabi yindaba uthi umelaphi wethwasile wenza yonke into uyawenza umsebenzi wakho kodwa ube nezinkinga kube khona okukushayayo indaba isekho kulomuntu ongene kuwena waba yidlozi elithunywe yithongo ukuthi mamukele indaba isikuwena manje uma Mkhize kuzothiwa uyabona yini njalo ngolwesithathu uhamba yolwandle uyogeza njalo ngolwesithathu uhamba yolwandle uyogeza okwesibili Mkhize siyacela ukuthi la isigodlweni wonke umuntu ozongena umphathe kanje uma mina sengizibona ukuthi ngimkhulu ngingcono ngoba naku mina ngizibona nguMkhize angisayo olwandle qali ngizobe ngikubone lokho abangena emlambo omunye sengibaphatha noma kanjani ngoba ngazi bahluphekile uzoqala uMkhize uba nenkinga uzozwa kuthi uMkhize hawu ingane yakhe ivelele ukuthi hawu uMkhize wena uvelele ukuthi kufuna nizibuze abantu benkosi lehle iqiniso anozibuza ukuthi yini thina abelaphi sithi sinelapha sithi sinakhela inhlanhla sithi sinilungisela izinto kodwa sibeshayeka thina umelaphi nomelaphi elaminati singakuphika masithande wena okufanele ube as smooth as possible you must be as smooth as possible not financially hayi ngokwemali kodwa ngokwezinto uthola ukuthi wena you are comfortable khona uzokwazi ukumsiza lo hluphekile ngeke usize umuntu okhala ngemali oza kuwena bamkhiza imali yaphela imali kwenze ukuthi kwawena Mkhize uyiswele uzomshanza lo muntu ufuna imali eningi yingakho ke sicharge imali ezingaka uma siphothula abantu sifuna ilist engaka ngeke ngidedele ithwasa mina linganginikile u50,000 wami ngoba imali osoyibeka phambili kanti mawuzobeka ukuthi inkolo le engiphiwe abadala angiyithathe lento njengenento engcwele ngakho ke uthi uDube lo engikhuluma ngaye ke wathi maybe uJesu entabeni wabuya maqedane
wakuhlonipha okwenzeke entabeni, wakuhlonipha futhi ayesehamba kukona esekwenza, waphinde wahlonipha na abafica, waphinde wahlonipha nalamadoda amabili engiwashilo ayeyinyanga. Wafuna ukufunda kuwona, wafunda futhi doba besabe hawu thina Nkosi sizokufundisani asazi lutho nje. Ngakho ke asibheke lento singabelaphi, ungayicubungula melaphi. Lento yethu ake sihlonipheni, kunento egijimayo la inkolo ingekho khona. Kuyegijime ini umona, kugijima inzondo, kugijime ukukhulumana kabi, kugijime indlala. Ngobani na? Ngoba akuseyona inkolo. Kanti inkolo mawuyiphethe kothi noma sewuhlelo lingeka, wona noma usulingwa ube njengoJesu entabeni. Akothi noma kufika umuntu kuwena umelaphi athi baba Mkhize bengicela ungidlisele umkami, uthi no. Luphi uthando lwaNkulunkulu? Baba Mkhize ngicela umuthi ngifuna ukushaya ubani, uthi no. Ziningi ilingo kulomsebenzi. Baba Mkhize ubonile usibanibani ethi ngawo usibanibani uthi bese ubuyela kuJesu emazini ukuthi baba Nkosi bathethe ngoba bakwazi abakwenzayo. Lapho uhleli phezulu kwenkolo. Yini ke lento ke nami ngiyithathe kanjani? Ngiyithatha ngokuthi lokho yakulingwa kaJesu asingakubuki unqunu, usho njalo uDube umbhalo lamaphepha. Asingakubuki ngobunqunu, asingakubuki ngamehla anqunu, asikabuke asikubuke ngamehla ajulile nangamehlo adephile ukuthi leza ilingo yile ilingo esezenzeka kuthina namhlanje. Kuningi ukulingwa kulomsebenzi. Kuke kufika ithwasa ubona uyindoda amehlalo ayahangaza afuna wena njengobaba. Uthola futhi at the same time ithwasa leli lithi maliphuma likhulume ngawe ini musu kuphendula uyalingwa. Kuningi ukulingwa la. Kuloko kulingwa khumbula uJesu naye walingwa. Ngakho ke ukuthwasa kuyinkolo. Uthwasile umelaphi usenkolweni, uthwasile umelaphi hlonipha lenkolo ofakwe kuyona, uthwasile umelaphi zehlise kule nkolo, uthwasile umelaphi zithobe uzibheke uhloniphe kule nkolo. Kuthiwe cha ave ziphethe kahle ave hlonipha. Uyazi ikhonto engeke ngiyisabe eyenzeke. Kunamanga amabili esiye siwenze emhlabeni. Hey, amanga avela umuntu esehambile emhlabeni basho lokhu abantu. Uxake kanti umuntu isilwane esinjani? Sewuhambile emhlabeni. Kuphinde kube semathuneni. Kuthi kade kwazi ukuthi ubuyisigereke eqhuyo kuyokhulunywa kamnandi, kuyombozwa, kuyombathiswa. Kanti kunjani emhlabeni? Ake sikubhekeke lokho singabelaphi. Inkolo lesikuyona. Asibheke imithetho ngamunye. What principles? Fundamental basic principles onikwe wona. Hayi ugobelo thwase kuyena, kodwa wena kini ukuze ungagcini umhlwebe. Ngima lapho namhlanje ngiyabonga.